tshelani umuntu uma izomangala isikebhe noma ngabe uzojoyina mina ngizobe ngakuchaza uzojoyina into esithi special akeze le case now uthe omnye umfowethu ezenza umbhamala akazi case number yatholakala yini kwamanyana nawo unobhala wakhe angazi wami uthi tholakala laphi case number ufowethu case number uyezwa Madam, nami uthe namfowethu ubuza phambi itholakala laphi case number bona kwamanyana case number itholakala police station isikebhe asiqabene namaphoyisa isikebhe futhi azange sisho ukuthi abantu abangahloniphi amakhosi abo angisho ngoba kukhona inkosi ngakhipha incwadi zami lapha hloniphani amakhosi enu inkosi ayisuthi mayibiza umhlangano nesikebhe sibiza umhlangano induna ibiza umhlangano nesikebhe akushiyani ikhathi ukuthi siyongena kowenduna masishayisa ngo2 sesiya kowesikebhe phansi kwesihlalo isikebhe asiqabene neinduna asiqabene namakhosi kungahlonishwa amakhosi kuyenzeka nje uma uzele bafowethu sikhulumeni iqiniso inkosi ekuphethe endaweni yawo ningezwani ikhabazeli ingashayisana akuthi yabona kodwa wahamba utshela abantu ukuthi angizwani nenkosi ningathi ke mina ngiyapretenda ngoba kuzo zonke induna zakhe yebo nje ukuthi inkosi yamaqhunga bayithinta